For whatever you become in life, please never be a coward, especially one that officiates wickedness. Yes, people may hurt you, but don't worry. Life takes everything wrong done to you as a loan. The person will pay it back with interest. Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza inkomba ebizwa ngokuthiwa umlayezo. Phambi kokuthi siqalise ngalowo mbuzo omude noma uphawu lokuhlaziya, let me do the following. Let me acknowledge everyone that is here, old and new subscribers alike. Guys, you are loved, valued, and appreciated. Let me also extend this appreciation for our lovely visitors. Please stay here. This is your new home. As you do that, please spread the word, as this will assist the channel kakhulu. Sizoqhubeka nokufunda. Sizoqalisa esahlukweni sesishiyagalolunye esitholakala ekhasini lama-66. Kufundeka ngalolu hlobo. Wathi angahamba uletheni. Indoda yasala igunquza yodwa endlini, ipheka ithulula. Uthuthukane ezishaya isifuba ngempumelelo yakhe yokugudluza uletheni emzini nasempilweni yakhe. Wenze umsebenzi omuhle ngokumkhakhazisa ukuze angacabangi ukuthi usenendawo kulomuzi nasenhliziyweni yakhe. Akasamthandi ngenhliziyo yakhe yonke. Kuyamthokozisa manje ukuthi uletheni wazalela phansi. Kayisekho ingane abayihlanganyele ngaphandle kwalena eyaduka okungasenathemba lokuthi iyophinda itholakale. Noma bengaphinda bayifune, babezoqala kuphi nezwe ngoba iminyaka isiyishiyagalombili leyo ngane yaduka. Kuyodingeka kwenziwe ulibofuza uma kungenzeka itholakale ukuze kuqinisekiswe ukuthi ngeyabo ngempela. Leyo ngane yaduka iseluswana olubomvana. Yebiwa ngunkosikazi owayebanjiswe yona nguletheni esangene endlini yangasese khona esibhedlela. Kwenzeka lo mshophi nje wayesalinde uthuthukane owayeqeda kukhululeka emsebenzini ukuthi alande umkakhe. Wathi ebuya endlini encane uletheni wathola sekome inhlama. Eseshaye washantshula nengane. Wasuke sinamathambo uletheni ephithene ikhanda. Ebuzwa izikhulu ngonogada esibhedlela namaphoyisa, wachaza ukuthi lo nkosikazi ubegqoke ezimhlophe njengomhlengikazi khona lapha esibhedlela, futhi uke wambona izikhathi eziningana ebusuku esizwa ababanjwe yizinseka. Yingakho amethembile wacela amphathele ingane ngoba kade esaphathekile. Kwathi noma emchaza kwatholakala ukuthi akaziwa njengomhlengikazi lapha esibhedlela. Kwagijinywa kubhekisiswa bonke omame abaphumayo. Kwatholakala ukuthi akabonwa nangalukhalo. Aphuthunywa kubaqaphi besibhedlela esangweni ukuthi umthakathi wezigodo abhekwe ngeso likaklebe, kepha wayesebethele ngothuli. Phela uphume ngesamagundane ngenkathi amakhanda eningi esadidekile, washaya wachitha ngezamawuba. Okwaba yinkinga ukuthi wayezisiza kanjani iziguli ebusuku engaziwa esibhedlela. Balithunga lonke ilizwe laseNingizimu Afrika nemingcele yalo
kepha babuya nenduku yombangandlala. Leyo ngane bayifuna baze babeka phansi. Kwahluleka noma amaphoyisa esebeke umehlo kaboni wesizumbulu salowo oyozilethela wona uma ehogela umkhondo. Oh Lord, kufundeka ngalolu hlobo. Umehlo kaboni wesizumbulu salowo oyozithezela wona uma ehogela umkhondo. Uyokhithika umhlomulo ekhikhini, kepha kwacweba iziziba. Wena owabona iconsi lamanzi liconsela emhlabathini, linyamalala nesihlabathi. Enhliziyweni kaLetheni noThuthukane kwase kusele isibazi sesishozi sezulu ezinhliziyweni zabo. Ngemuva kwesikhathi wabamba kaningana uLetheni, kepha kuchitheke eseyongena echibeni. Bagcina bewachithile lamanzi, konke sebekubeke ezandleni zikaNkulunkulu. Lingani bami nane bafundi, ake sime kancane ukufunda, sichaze, sicubungule, sihlaziye. La asikaqali ukuxoxa ngenkomba ngombuzo omude ngophawu lokuhlaziya olubizwa ngokuthiwa umlayezo. Nanoma kunjalo, singaqhubeka sixoxe ngezinye izinto. Ake siqhubeke-ke ngendikimba yobugebengu, siyiveze nje kancane, ngoba phela akusho ukuthi uma sesifunda esinye isahluko sikhuluma mhlambe ngenye inkomba, kusho ukuthi lokho ebesikhulume ngako ekuqaleni okwalesi sahluko ebekade sikhuluma ngaso. Ake siboneke. uLetheni kanye noThuthukane kwabaphatha kabi ubugebengu obenziwa kubo ngunkosikazi thizeni. uLetheni ayecabanga ukuthi ungunesi. uLetheni usekhishiwe esibhedlela, ulinde umyeni wakhe uThuthukane ukuba amlande. Nakho-ke phela imvelo isimbiza esephuthuma endlini encane. Abone unkosikazi ayecabanga ukuthi ungunesi. Kwazise phela lo nkosikazi ubeke abonakale emawodini phakathi, esiza ikakhulukazi labo abebekade bephethwe ngumhelo. Nanoma ubani ubengalenza lelo phutha lelo, ngoba ubona umuntu omethembayo, umuntu osebenza kuleso sibhedlela leso wena ophuma kusona. Wasembambisa ingane, uthe ephuma wathola ukuthi itshe lome inhlama, akasabonwa nangalukhalo umamelona. Yonke imizamo abayenza oThuthukane noLetheni iphumelelanga. Bathinta izikhulu zasesibhedlela, kwathintwa onogada, kwathintwa amaphoyisa. Babekwa nesamba semali esithize emaphoyiseni ekutheni lowo oyobanikeza umkhondo wokuthi ingane yashona ngaphi uyoqonyeliswa. Kodwa kwaba nhlangazimuka nomoya, akwenzekanga lutho nje. Ingane yeduka iminyaka 18. Balingane bami nane bafundi, sizoqhubeka nokufunda. Mhlawumbe ngenxa yehlule enhliziyweni kaLetheni, yikhona okwamdalela izinkinga eziningi. Okukanye wayevele njalo, ngoba kuthiwa ilumbo livuka esidwabeni. Wayenqandwa ubuthaphutha, ikakhulu ngesikhathi uThuthukane eselahlekelwe ngumsebenzi. Wayesephenduke umaqoma aze aquleke. Ngaleyo nkathi wayengadeleli equlusela umsamo ngezintaba zondino khahlamba. Umlomo kuwubhayela nje, odabula isibhakabhaka kubaleke inyoni esihlahleni. Amazwi kaKaputeni Mzimela
ayeloku ethi ndo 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 enhliziyweni yakhe ukuthi kungenzeka umkhonto ugwaza ekhaya, kepha lokho akazange akubeke ekhanda. Ngakho-ke, njengoba esemdudule ngoshova empilweni yakhe, akusekho okuzophinda kubahlanganise. Phela uLetheni waphumela mbatha emshadweni ngoba wayengaziwa ukuthi ukuziphi izinkalo ngemuva kokufaka isehlukaniso. UThuthukani walihamba yedwa icala ngemuva kokukhishwa kwesaziso izikhathi ezintathu ephepheni elaziwa nge-newsreader kuhlonzwa ukuthi ukuphi uLetheni ukuze akwazi ukuzomela icala lakhe lesehlukaniso. Ngemuva kwaleso siwombe sedivosi, wazimisela ngamandla uThuthukani ukuthi impilo uzoyiqala kabusha. Uyoqala phansi asebenze ngoba amandla endoda kawapheli, aqedwa ukufa kuphela. Lawa ngamazwi kayise esadla amabele, owayekuqabisile ukuthi izandla akuzona amathoyizi, kanti ubuchopho akulona ibhodwe lephalishi, ngeke ahlulwa yinto engakhulumi. Wayehlala ewakhumbula namazwi kathisha wakhe owayemfundisa isiZulu, owayethanda ukuthi induku elukhuni ima esiweni, ngakho-ke inkonyane ikhethwa kusakhanya. Wazimisela ukubhukula akhwanye, evuka nezinkukhu, enzela ukuvusa insika angazalinda amathonsi abanzi, eza nezinhlupheko ezinkulu. Waqhukuqhukuza ukuze ikati lingalaleziko, kodwa elokhu ehlele ethembeni lokuthi liyoze line nangakithi. Nangempela leyo mpokophelo yathela izithelo zekusasa eliqhakazile, njengoba simthola esenesithimuthimu somuzi noxhaxha lwezimoto zikanokusho. Kayisaphathwa-ke eyamabhizinisi, wakwazi ukuqokelela wonke lo mnotho ongaka ngesikhathi esifushane kakhulu. Ukuphunga imikhonto, wabona kubalulekile ukuthi ashintshe okhiye bendlu. Phela lo muntu wesifazane akathembisi, angavele amthengele izinkabi zimsoconge ebusuku esahudula izikhumba ngoba enabo okhiye bokuvula iminyango. Kuyokuba ukubamba umkhonto ngasekudleni, ukuthemba into yokuthi ngeke esabheka emuva. Okunye okwenza uThuthukani ashintshe okhiye ukuthi umtshele ezinhlamvini zamehlo ukuthi akaphumile enhliziyweni yakhe. Wayezibuza ukuthi ubesho ukuthini ngalamagama. Impendulo ilula, ukusongela umuntu ngendlela eyisimanga. Kuningi-ke angakwenza ukuziphindiselela, kungakho kufanele ahlale eqaphe eqolo njengonwabo. Lukhuni-ke inkulumo enjengalena ngoba ngeke wazi ukuthi umuntu lowo ukusongela ngokusebenzisa impande noma ngani. Kungcono umthakathi okhunkula ngomuthi ngoba kawumbiwa ndawonye. Kunzima ukubuyisa izinduku kulowo othakatha ngenhliziyo. Kangimesaba uLetheni noma angaqhamuka ngaluphi uhlangothi lokugadla, mina ngithembe inkosi kuphela. Kangiyena umuntu womuntu, yiyona esiyongivikela noma uxolo ngicabanga ukuthi bekufanele ngifunde ngalolu hlobo, noma kushiwo ukuthi nayo isiza ozisizayo, kudlinza uThuthukani. UThuthukani ucabanga konke lokhu nje ngoba uyazi ukuthi akaxolanga uLetheni njengoba yena enqabile ukumxolela. Naye uThuthukani wafunga wagabela ukuthi uyolutheza olunenkume uLetheni.
uma eke wathathwa yinhlazane wazama ukwenza into ewubulima ngoba uyozichoma kumalunda ngiyomsongela inkatha kube ncane indawo. Akakhathali noma angabophela iviyo, yena waqhathwa. Ukuphuma umgangela yinto ayazi kahle, bayoyisutha induku. Kuyobaluleka ukuthi inhlwa ayibambe isavele ngekhanda. Kuzodingeka aphuthume esitolo sezinto zokwakha khona namhlanje. Liqala ligenxa izizenze. Usemtholile umuntu ozomshintshela okhiye, nangempela wasukumela phezulu. Okunye okufanele akwenze ngokucwayiza kweso ukuthi aqhubeke namalungiselelo okuthumela abakhongi ekhaya kabo kaThembekile njengoba kade kuhleliwe. Inkantolo imsizile ukuthi akhululeke ukuze akwazi nokuqhubeka nempilo yakhe noThembekile. Imisebe yokuphinde bathelelane amanzi noThembekile isaqhakazile. Usazimisela ukuthi baphinde bakhumelane umlotha. Ngakho-ke kudingeka aphakamise izinyawo, alungise zonke izinkinga zakhe noLetheni. Ake sichaze sicubungule sihlaziye. Lapha sizokhuluma ngomoya nengwijikhwebu. Uthuthukani akamnandi emoyeni. Uthuthukani uyadlinza, ucabanga uLetheni, umbona eyinkinga ezomhlukanisa nomuntu amthanda kakhulu uThembekile. Noma umbhali engamthintile uLetheni sambona la ukuze sibone ukuthi ube kusiphi isimo, kodwa singamcabanga uLetheni ngeso lengqondo ukuthi ubengaphathekile kahle emoyeni, yingakho efuna ukuziphindiselela kuThembekile. Kuyingwijikhwebu-ke besingakulindele ukuthi bathi belahlekelwe yingane bobabili, bathi bechithekelwa izisu zikaLetheni ngoba umbhali uthi wabamba kaningana kepha kuchitheke eseyongena echibeni. Bese kuba nguLetheni yedwa ophuma endleleni. Umbhali uze afunisele laphayana ku-page 67 esigabeni sesithathu athi mhlawumbe ngenxa yehlule enhliziyweni kaLetheni yikhona okwamdalela izinkinga eziningi. Hawe bakithi, ake siye nje empilweni yabantu bakithi. Uma ngabe owesifazane ephunyelwa isisu njalo nje simphumela, umuntu oye anhlanhlathe kuba yilona wesilisa. You can ask anyone around you mfundi. This is what happens. Now, lokho kwenzeka la asikwejwayele. Ngakho-ke ngoba kuyinto ebesingayicabangi. Mina nje ngingumfundi ofunda lo mbhalo wobuciko. Bengicabanga ukuthi uThuthukani nguyena ozonhlanhlatha ashiye unkosikazi wakhe ahambe ayofuna abanye abantu besifazane abazokwazi ukumnikeza izingane. Senhlanhlatha ngokwenze njani uLetheni? uLetheni usenhlanhlatha ngokuthi aphenduke umaqoma aze aquleke. Uyedelela, unomlomo omude, ukhuluma nanoma yini ayithandayo kuThuthukani. Balingani bami nani bafundi, masiqhubeke nokufunda. Akamthandi umxosha phansi uThembekile. Okunye okwenza agqugquzeleke ukulobola uThembekile kungenxa yengane yabo bobabili. Wayesejahe kabi ukuyibona indodakazi yakhe ngoba selokhu babuyelana noThembekile ubengakaze ayibone ngamehlo, okwenza inhliziyo kaThembekile ibe lukhuni kungenxa yabazali bakhe.
abala ukhasha ukuthi uSiphe sihle bake baphane amehlo noyise ngoba waphika walala ngomhlane mhla uThembekile embikela ukuthi uzithwele. Ekhaya kwabo bamthukuthelela kakhulu uThuthukani ngokuchayisa indodakazi yabo, athi asonile aphinda aphike ahlanze bayizolo, ethi akazani nengane futhi usetholile ukuthi ubengeyedwa kuThembekile. Ngakho-ke ngeke amukela, oh Lord, ngeke amukela icala angalazi. Abazali bakaThembekile baphinda baxola ngoba kade sebenentombazanyana abayithuma esitolo. Njengoba uThuthukani enza amalungiselelo okuthumela abakhongi, uzama ukulungisa leso simo. Balingani bami nani bafundi, ake sichaze, sicubungule, sihlaziye. Umlayezo yilokho obhalayo ahlose ukusifundisa khona. Nyamagama singasho ukuthi yiloko ahlose ukusixwayisa ngakho, ukusiqwashisa kukho, ukuze sikugweme mhlawumbe, sikuqaphele mhlawumbeni, noma-ke sazi ngakho. Umbhali walombhalo wobuciko usebenzise imiyalezo ehlukahlukene ukuze izwakale kahle. Sizoyethula ngokusebenzisa izimo zokukhuluma ezahlukahlukene. Sethulelwa umyalezo othi okungapheli kuyahlola. Ubandlululo lwamgadulisa okwehhashi uThuthukani njiyela. Amaphoyisa ayemfuna uthuli, kanti amasotsha omgumanqa amthungatha aze amthola, amdubula amahlandla amabili. Okokuqala amdubula ethangeni, ethi weqa uthango lwakwabo. Okwesibili amdubula inhlamvu yabhajwa emhlubulweni. Wagcina ebalekile wayobhaca eSwazini. Yilapho atholana khona nonkosikazi wakhe uLetheni. Ubandlululo lwahamba lwaphela, kwathi labo abebekade besekudingisweni babuya emuva eNingizimu Afrika. Ethulelwa umlayezo othi kawuboni ungumashongwe yini. Chaza ukuthi uLetheni wayenza ngathi akaboni ukuthi ngenkathi esekhohlwe izindaba zomuzi wakhe ehlala kubangane, lokho ngelinye ilanga kuyomshiya ekhala, eya eDubai eyothengisa izimpahla, inzuzo ingabonakali. Efika ekhaya phakathi kwamabili, ebuthelile bugcwele isisu, ethi uma ebuzwa avele abe luqanduqandu, athuke umyeni wakhe ngenhlamba, aqome aze aquleke, ishende limlande khona lapho esangweni ebusuku. uThuthukani aphekelwe ngumncedisi wasekhaya, aphinde awashelwe nguye. Athi esuka abhansele uThuthukani ngokumthumelela incwadi yesihlukaniso, kanti ubeqeda kumfaka ezikweletini. uLetheni wayengazi ukuthi ukuhlwa kuyomqoqa. Nangu esebuya ngelinye ilanga ethola ukuthi indawo yakhe isivaliwe, ivalwe yisinqandamathe sikaThuthukani uThembekile. Sethulelwa umlayezo othi wothemba itshe. Ungalenza iphutha lokwethemba umuntu ufane noLetheni owayethemba uThembekile ngendlela eyisimanga, ecabanga ukuthi
bangabangani, kanti uThembekile uzomhlinzeka ezibini, amshiye ezweni angalazi nokulazi uletheni, ngemuva kokuba esembhece ngobende angaludlanga ngokuthi udayisa izidakamizwa, kanti nguyena Thembekile othathe izidakamizwa wazifaka esikhwameni sikaletheni, ezinye wamkhumisa zona zahamba zaqonda esiswini. Uthe esuka lapho wambhalisa incwadi yesehlukaniso emhlukanisa noThuthukani ngoba ethi yena uyaziphindiselela kuThuthukani, kwazise uThuthukani wamphika ekhulelwe. Leyo ncwadi yesehlukaniso uyibhala nje ubhekwe yisibhamu ngqo emehlweni. Sethulelwa umlayezo othi zihlangene phezulu elamanqamu kubhekene ingwe nengonyama, uletheni ngapha uThembekile ngapha, bahlangana emgwaqweni empambana mgwaqo. uThembekile uzitshela ukuthi uyahamba uyobamba indiza uyeThekwini emhlanganweni, kanti akabuzange elangeni. Nangu uletheni wathi nje awusayi lapho, wathunjwa uThembekile ekhonjwe ngesibhamu. Nakuye namhlanje kwakuwusuku oluyisilima. Sethulelwa umlayezo othi ugwayi usuka ntendeni uhlale ntendeni. Wayejabule efile uletheni ezibule ngengane yomfana. Nangu selinde umyeni wakhe ukuba abuye azomthatha esibhedlela. Usebizwa-ke yimvelo. Unikeza unesi owayeseduze kwakhe ingane yakhe ukuba ambambele yona okwesikhashana. Uthe ebuya wathola itshe lome inhlama, unesi eseshaye wachitha nengane. Mizuzwini engemingaki uletheni ubejabule efile, kodwa-ke manje usekhala izinyembezi unikela kuzikhulu zasesibhedlela, uya konogada, uya emaphoyiseni, lutho ingane, kwaze kwaphela iminyaka 18. Balingani bami nani bafundi, ukube besifike emaphethelweni ale ndaba besizomfaka kumathabethe la, sithi okwangempela ugwayi usuka ntendeni uhlale ntendeni. Wajabula entshontsha ingane yabantu, kodwa-ke manje mase kuhlanganwa nguyena ofayo, okuchaza ukuthi uletheni phela naye useyajabula esethola umuntu owantshontsha ingane yakhe. Asishiyeni lapho. Balingani bami nani bafundi, hlala phansi-ke manje uphethe le essay. Khumbula isiphetho uvo lwakho, akusona isiphetho salombhalo wobuciko. Ngiyabonga, niyathandwa, nisale kahle.